ngaphandle kwekhanda likayise esigodlweni sakwakhangela amankengane. Okufanele kucacele isizwe ukuthi besikutusa lokhu sonke okwenziwe abafelokazi beSilo indlunkulu osekwenzekile ukuthi indlunkulu yeSilo isazise ukuthi njengoba izwe lonke lazi uhulumeni wesifundazwe wathi akukho azokukhiphela imali okuyimisebenzi yasendlunkulu koze kubekwe iSilo esihlalweni. Indlunkulu yeSilo ke ibisisuka yawucela kumhlonishwa undunankulu ukuthi angelekelele yini ngeindleko zokudla ngosuku lomthandazo wendlunkulu mhla ka-12 kuMarch 2022. Nakho sesibona undunankulu umhlonishwa umnumzana uZikalala esekhipha isimemezelo sokuthi yena nesigungu sikahulumeni wesifundazwe bazokwenzela iSilo inkonzo yesikhumbuzo ngalo usuku esakhothama ngalo umhla ka-12 March esigodlweni sakwakhetha umthandayo. Ngenxa-ke yokuthi abafelokazi beSilo bacele usizo lemali yokudla nje kuphela, nawo undunankulu usethi lo mcingo songakahulumeni. Akusashiwo lutho ngomthandazo ukucelwe indlunkulu yeSilo esikhothemeyo. Abantwana-ke nendlunkulu bathe kufanele ngikuchazele isizwe lokhu ngoba isizwe sizodideka lezi imemezelo ezishayisanayo nokuthi kucace ukuthi isimo salezi imemezelo simi kanjani nokuthi ozokwenzeka nongezikwenzeka yikuphi. Yilokho-ke okwenze ukuthi memezele uba iSilo singadideki. Ngiyabonga.